Futhi igazi lakhe ngolibuza kunini. Futhi wena uthula mengikhuluma. Hey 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 hey, awuthule le duze kwami. Ubefuna ukubona umfo abo kade wamgcina, ubesengicela ukuthi sihambe sombheka. Nakhu-ke sekwenzeka lokhu. Wena umuntu obefunakala lana. Buka manje umuntu ongenacala ulele. Sabelo, mntanami. Afile. Sabelo mntanami. Yazi hlezi ngikhuleka. Kodwa imikhuleko yami ayifinyelele emazulwini. Uyindlovukazi wena. Uyimbokodo mama. Akwazi ukulahlela ithawula njengamanje. Sikhuliswe uwena. Ngamazwi athi izinto ezinhle ziyalindwa. Kanti futhi kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa. Sabelo, ngoba wabona ukuthi sekuhlwile manje. Mama, awomethemba uJehova umkhulu wakho. Lo hlezi umkhuleka mihla namalanga kanti usushenephi njengamanje? Jehova akamvikelanga umntanami edutshulwa. Ngisho kwadadewenu simazi nokuthi uhlala phi, uphila mpilo lapha khona noma usaphi. Mama, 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 ngiyakucela nangelilodwa ilanga ungalinge ucabanga ukuthi udadewethu useshonile. Mama, uyaphila usisi wami. Uyaphila udadewethu mama. Ngihlezi nginxusa uJehova ukuba akathathe mina ngoba ngiyabona ukuthi izono zami ziwela kunina. Lithi iBhayibheli olifundayo salukazi angeke wakunika umthwalo ongaphezu kwamandla akho. Uchaza ukuthi yonke le nto ayikho phezu kwamandla ami. Lalela mntanami, sengiyahamba-ke manje, ngiyakuyihlo. Angazi kube uyamazi ukuthi unjani, angazi nokuthi ngizofike ngithini kuye. Mama, qamba amanga ukuthi udadewethu usele nobhuti wakho omthandayo noma usho noma yini mama, umdala nje nawe ubone uhlanganise mama. Hayibo, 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 iBhayibheli mina alingivumeli iBhayibheli. Alingivumeli nje ukuthi ngingaqamba amanga. Alingivumeli ukuba ngikhuluma amanga. Kulungile sithandwa sami. Ngicela nje into eyodwa kuwena. Unginike amahora ambalwa. Ngizoguduza left and right iGomora neSodoma. Ngizobuya nodadewethu. Ngizobuya naye ephila. Ngiyakuthembisa. Awusho wena. Sithi khona usakubhushela mina noma usuyibonela inyoni yakho nje. Hawu usasebenzela wena Somaqhuzu. Pho indaba ungafiki nemali ephelele. Zonke iy'nsuku wena uhlezi ufika nodaba nje. Zonke iy'nsuku wena new story, new story. Awukahle wena ungazodlala la wena. Angifuni ukungasho boss. Kulezi iy'nsuku sibhajekile ngempela kusebenzeki kahle. Kanjani manje ngoba nganitshela ukuthi uma kukhona umuntu oniphazamisayo la nobuya nize la kumina ngizotshena mina. Lo mngane wakho lo uyamamba lo omude uyena Somaqhuzu. Yabo manje usidayisa izinto esidayisayo and ama clients ethu agijimela ngakuyena manje. Okay, relax. Nikele ezandleni zami lo. Ngokwami naye nje personal kakhulu. Bengicabanga la into engasisiza. Indaba singavedane senze special. Abantu bazoza themba mina. Okay. Ngingenza noma yini nibona ukuthi izonisebenzela. Yabo loo nto, relax nje. Kuma siwutshenayo labo mahlayela bakho ukuthi bangitshele isitayela ukuthi ngiyamdinga, ngiyamfuna. Kulungile Somaqhuzu wenza njalo. Musukuba nkethe. Faneke simnqume udadewabo ikhanda bese simthumelela lona. Abantu besifazane sibahlukumeze, sibathinta abantu besifazane. Inzalo abantu sayivikela thina. Kodwa-ke leyo bekuzoba indlela elula ukuthi simthumelele umlayezo. Hayi. Asibabulala abantu besifazane. Sibathinta abantu abangenacala. Leya ngane futhi isane future. Yabo. Mina ngifuna usitayela la. Lokhu kufake la khanda lakho. Emacaleni angifakele mfethu, yazi khona into engangingenile mfethu. Kahle kahle kuyona yonke mfethu le situation mfethu, kwenzakalani mfethu, ziphi ziyaphi? Uyazi ngisanda kuvuka nenye inamba e dangerous blind and manje imkhizi siyazwele ejazini, isikhuni sesibuya ngomkhwezeli. Ah, fuseke mfethu, uyabona nale namba othi uyixovile mfethu, uyabamba manje mfethu, ibhizi ixova umndeni mfethu, indabuko mfethu, umfweni kumanje ulapha esibhedlela mfethu, ulela impilo yakhe mfethu, only God fucking knows ukuthi isistera lakho likuphi. Kahle kahle lane wena awuqondi. Uyabona i-situation esengikuyona manje, sekumele ngikhethe ukuthi ngidayise umndeni wami noma ngivele ngizenze imvana ngihambe ngiyoyinikela, thatha umphefumulo wami. Hayibo, nakanye-ke mfethu udale leyo nombolo mfethu, uyangibamba mfethu, mina ngifa la ufa khona mfethu, angibo ngikhona mina. Kahle kahle ungitshela, intabani lesingazibangela ukuthi kuze kuphume umphefumulo womuntu mfethu? Uyabona le namba inamba enkulu ebengayishintsha ngisho impilo yami. Alright, yazini-ke mfethu, yazini awuvele ubashayisisele mfethu labafethu iy'nombolo zabo, yonke into ivele ibe mhlophe mfethu, angithola. Dakiwe, uyahlanya, awusesona isigebengu wena. Awazi yini umthetho wezigebengu ukuthi uma sekudale kunakanye isijeziso salokho ukufa? Alright, yazini-ke thina mfethu asivele siyishintshe mfethu yonke lento, sidlala igame yamarodo mfethu, sidlala i-chess, shintshe yonke le situation ivele ibe ngathi, angithola. Ekuse Fedas. Siphi staff? Ngaphambi kokuba ninginike leso staff futhi ningidlulisele sona, nami kunomyalezo ekumele nginidlulisele wona ophuthuma ngenye indlela. Ye wena ungazongihlanyela nosihlama, mina nawe asibona abangani, so yonke into ozoyenza la awenze kuzikhindi mfana wami. Uyazi ukuthi isikhindini ukuthi ibhubesi lifuna ukukubona ngokukhulu ukuphazima kweso. Uthe ubani? Uthini? Unjani? Uthe angokunika nayo inamba. Wena-ke umsebenzi wakho ukuthi umthinte la. Kahambi isikhathi. Uyabona mfana wami, ngoba ususuke la usuka khona wathwala ikhanda uthunywa ubhubesi ukuthi uze la kumina uzonginika umlayezo, sizoyijika yonke lento. Uyabona manje wena usuzobe ukhiya wami ukuthi ngifinyelele kubhubesi ngimqamule ikhanda. Uyahlanya, ngeke ngiyenze mina loo nto. Ngizoyenza kanjani loo nto kubhubesi? Mina ufuna ngibulale? Angifuni ukufa mina la wendoda. Fuck off wena, wena ubona ukuthi ngathi kwenze lutho thina. Sobulawa thina kuqala ngesizwe ngawo wena. Lalela-ke mfana wami, sekuyoba kuwena ukuthi ufuna ukufela la noma ufuna ukufela le. Asinasikhathi, siyahamba. Hayi bantu vele ngathi awungiboni nje. Ngizofuna imali yami baba. Usudlule kanjalo kwendoda noma soyoba umfazi phakathi le ekhulu ukuthi. Ngithatha kancane kancane. Igame ngithatha kancane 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 awuthi kancane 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 ngithatha kancane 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 awuthi kancane kancane kancane. Hayi bo wensizwa. Angithi uyazi ukuthi ungabaleka ukubaleka kodwa ngeke uze ucashe. Kanti ukucasha akuyona into engiyikhonzile ngoba ngelinye lamalanga amahlathi ayasha. Then ngemenapha-ke kuze la kumina sokhuluma uzongitshela ukuthi la manyala owenzile buwenziswa yini. Ilungise. Ukuba ubufuna sikhulume ubuzongifonela nami ngikubekele isitori sami. Kodwa ngoba phela wena ufuna ukungithuma uphuthu, yingakho ufuna sibonane iziqu. Ah, mina ngifuna ukuthi sikhulume nje. Okwakho ukuthi ubuyise impendulo nje. Nawe mlungu uyawazi umthetho womgaqo. Kuthiwa once a snake, always a snake. So ngiyazi ukuthi wena ufuna ukungiqothula la. Wensizwa awungitshene la. Uzokhona ukuza noma ngeke uze ukukhona. Mina ngiqhubeke namaplani ami. Yebo ngiyazi ukuthi isijeziso sami vele ukufa. Pho why kuzomele ngiyilethe kuwena? Imina-ke okhulumayo-ke manje, wena okwakho ukuthi uthule ulalele. Ngikunikeza 30 minutes ukuthi ufike la sizokhuluma njengamadoda or else sisi wakho. Huh? Okay. Okay, please. Uyabona mfethu kuyo yonke into ofuna ukuyenza. Don't touch my sister. You touch my sister, you touch the untouchable. Wethu lalela. Sekuphelela-ke isikhathi yeso. Uyakuphela 30 minutes enginikeze wona njengoba wena usabhizi ukhuluma la. Susa ifoni la celeni. So awusho ke Q, ukwazile ukudlulisela amelezo? Kanti wena ungithatha kanjani mfethu? Ucathi ngiyimpangampanga ngiyimpatha mina showcase umyalezo ngikwazile ukudlulisa unjengoba unjalo futhi. Kuhleke. Shuthi phela manje sizokwazi ukuthi siphushe isibani kahle. Ya, kwesithembe kona ukuthi manje kuzosebenzeka. Okay. Kunendoda nayo ismile kanti yini? Abekho abantu bathenga manje. Wehlisa ama price yini? Kanti asikho nesidingo sokushintsha ama-price. Ikona nje ukuthi mina sengizihambela ngomunye ushuni manje. Kunamajida aphethe imali ebhaya and afuna ukusithatha sonke le stuff esila kuwena. Ngiyacabanga mina ukuthi basidlulisele wona. Uyakhuluma ke. Apho amajita. Funa ukuwabona. Sure. Uzowabona. Q wenzakalani lana? Q. Q sikhiphani lana? Sekunjalo. Wena Q manje sudlala ibhola elincane manje udlala intuma straight. Udlala ibhola elincane manje mfana wami. Shaya intuma straight. Bakugoqe ngani nowavuma? Usalindeni. Mbulale Q. Mdubule. Akafe. Lalela la, wena uyingane. Ugade kungafeli emanyaleni. Zobe ngibulawa ubani? Wena noma wena. Angisona isahluleki, kodwa ngiyahluleka.